Next Africa. Bheka Yebo, oh, kuphelile ngami manje, akuphelile. Awu. BK. Ara, tata. Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili kugezo mina ngifeza ngintuthu ngakho manje bathi ilaspo namakumede mhlabe makuthi usemusha kulikhazi zophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Ingane zakwethu ke zilokhu zikhale njalo enkundleni zokuxhumana ke ngodaba oluthinta uchukamelisha kanjalo nentokazi itshitshile sibono uZimdola umsakazo ukhuze FM uzokubuleka isigame kwengane zakwethu ke ukuthi kwi-Mara of All Maskadi Festival uZimdola waphuca kuMthandeni imic ngenkathi eperform stage ngenxa yokuthi uMthandeni akazange asigcine isikhathi ebenikwe sona ukuthi uzodlala ngaso lapha ngeke ukuthi video ke trenda enkundleni zokuxhumana la kubonakala khona uZimdola ephuca ichukamelisha bese liphelezela nangenhlamba lapha ngeke ukuthi omunye abaculi abake baphawula enkundleni zokuxhumana uZanef umfowangidi uye wa-edita inkulumo ke ekaZimdola lapha wasethi ke uZimiphi ube Rong masethi fuseki wasefaka nalegama ke elithi nento encane lapha ngazo kwethu ekhuluma ke lapha into engicabanga ukuthi ke nobani oyizwele akaza izwe impela ephuma emlonyeni kaZimdola lapha ngicabanga ke abaculi sebathole enye indlela mhlawumbe ke yokudala lapha mangabe ke kuyuculi ukuthi mhlawumbe akazwene necokamelisha lapha njengobuculi abanjengoZanefa ngithi uzokhumbula ukuthi kunokunceka okukhona phakathi kwaZanefa necokamelisha ngaze ukuthi mhlawumbe nakutheni wakho ukuphawula ngalolu daba ake sivele sihlane comment section ungitshela ukuthi mhlawumbe ke luthini lwakho ngalolu daba ngaze ukuthi mina ngila sponsor ngiphuma njena ke kodwa ngiyathemba ukuthi uyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo ke kwivideo elandelayo kwakho ukusubscribe nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.